ukube ngingoyedwa wabafowethu noma odadewethu ukuthi kunombango weinkantolo bengizonamathela kulo okhonjiwe mina. Ephawula ngalokhu umntwana wakaFihlenqindi uthe njengendlunkulu abazi ukuthi umbango ophakathi kwabantwana ungani. Abene indlu yodwa okuyisihlalo siphakathi kuyo ukuthi yini engabenelisiyo yini asiwazi ngoba inkantolo zithetha amacala ngesiko esizwe amacala okhosi abuka isiko ukuthi lithini inkantolo uma isiko livuna lowo inkantolo ayikudluke esikweni ngoba zakukhatha abantu ukuthi zakwenza lokhu zazikhathayo. Ibhonga kulomhlangano iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini ithi ukugqiqa izinkantolo bekuyikhathaza kakhulu. Idlunkulu nabesilo benginezikhalo kukho konke sesedlule kukho okweyinkantolo ukuthi sizohlonishwa kanjani ngabezizwe uma sivuma lokhu. Kodwa ke bekungekho into ebesingayenza ngoba bese besidonsele izinkantolo. iNgonyama iphinde yaphawula ngodaba lwezinsolo zenkohlakalo eminyangweni wamaphoyisa ezadalulwa uKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLT General Nhlanhla Mkhwanazi. Ngiyayikhuza lento yamaphoyisa ibhlungu ngoba yenzeka ekhanda. Kuthiwa makonakela ikhanda kuthiwa yonke into yonakele manje kushayisa ngovalo lokho. Mina ngishayiswa yovalo ukuthi baphethe lento yenzeka ngesikhathi kuphethe mina. Ngathi yimi lo hamba nalelishwa ngoba bingenzeki lento kumdlomba. Mina ngiyafisa ngempela ke benginike ke ngiyibambe nje iKwaZulu Natal iyodwa nje izinsuku ezintathu ngibambe nje ngibe ngedwa nje ivike lodwa kuningi okungalunga. Emva kwenkulumo yomdala indlunkulu amakhosi namabutho kanye nesizwe sonkana bahlanganyele esibayeni nokuyisenzo esikhombisa ukubuyisana. Uhlangothi lwendlunkulu obeliphikisana nokuhlonzwa kwesilo umengameli lwaphosela inselele enkantolo isinqumo sikaMengameli luthi wagagamela njengoba umhlangano wokuqoka isilo ungazange ubandakanye yonke indlunkulu khathi kukhonjwa isilo emhlanganeni owawenganyelwe undunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi osakhothama kwaKhangela Mankengane ngoNhlaba wonyaka u2021.